ngizovela abafundisi abazalwane bonke egameni lenkosi uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, uMaNgwane, uMaNgwane bonke, haleluya. Ngizobonga uNkulunkulu kuningi kakhulu ukwenza khona njengoba ngikwazi ukubala konke. Kodwa nje naqala njengamanje ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angifake emandleni nasentabeni. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu because kuningi indawo engikhonze kuzona, kodwa ngizwa ukuthi khona isikhala lapho kushoda khona, khona la ngafiki khona. Ngoba ukuthi noma ngabe sekwenziwani noma ngabe yini eyenziwayo khona ebandleni, kodwa kuba khona lesikhala sokuthi khona lapho ungafikile khona. And bekuthi noma udunyiswa indlela izinto ezenziwa ngayo ibandla nebandla ngendlela okukhuzwa ngayo, kunalesi sikhala nje ebesikhona, futhi kube khona lokho ukuthi kunezinto uNkulunkulu angayithanda. Kodwa namhlanje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angihlanganise nebandla lasentabeni, haleluya. Ngiyabonga abazalwane, kukhona lapha uNkulunkulu angisize khona kakhulu ngishiye usisi wami. Kunomnikelo ubaba wangenzela wona, wayengenamshwalense, kungekho lutho, kwakungekho lutho. Kodwa emveni kokuba ubaba eqeda ukuzwa lokho, kube khona akwenzayo, kube khona umnikelo angenzela wona. Lowo mnikelo ubaba wangenzela wona wangithintela abantu abaningi ngendlela abantu abasinikelela ngayo. Yonke into yenzela yabalula, kwenzeka konke, kwapheliswa yonke into sihlanganisekile. Kungabantu beqhamuka endaweni ezahlukene besihlanganisela, kwenzeka wafihlwa kahle, haleluya. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu lokho. Ngizobonga futhi kakhulukazi ukuthi uNkulunkulu ekhaya lami izinto bezikhona ngendlela esimanga, kodwa uNkulunkulu selokhu ngene entabeni bekunzima kakhulu. Ngathi makutshela ubaba ukuthi nginenkinga lana, wangitshela nje ukuthi kuphela ngene enkosini, haleluya. And into engiyibheka ukuthi uba umpostoli bangabe ukukhuluma naye uthi umbikela wena uza futhi sobuhlungu ngaleso sikhathi, yena vele etshela ukuthi nje phela ngene emkhosini uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu uzokuphendula kulento oyifunayo. Ngakwenza-ke lokho, wathi angene emkhosini ka-21 days. And njengamanje ngiyayibona imiphumela yakhona, ngiyambona uNkulunkulu ehamba nami, ngiyambona uNkulunkulu engiveza ukuthula kakhulu ekhaya lami, ngiyambona uNkulunkulu nabantwana bami. Ngifunekile ukuthi uNkulunkulu asisize labo bantwana bakomakhelwane, ukuthi uNkulunkulu asisize baphase. uNkulunkulu wasenzela ukusa kakhulu ey'ntweni ey'ningi, ngibona uNkulunkulu ehamba phambili.